Welcome to Ngobotonte Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Aitada. This is Ngobotonte Shop I channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 0, Siwelele 0. My brother Kunjan. Ngiyaphila kunjani baba? Sharp, thanks. You've been itching khuluma bafo. What's your name? Unesikhalo baba, usiphamandla lo ngibuye K1 baba sekuthi. Ukhala ngani futhi? Ngikhala ngamajita yabo. Nge-Chiefs yabo. Yeah. Especially kuma young stars angithola. Uvila kaze noShabalala abancane for ukuthi bangayenza into abazenzayo. Yeah, they are very young. They are very young. Benzani? Yeah, into abayidlalayo bafuna ukukhompitha nabantu abadala ngento abangakumelanga. Akumelanga. Yini wrong abayenzile? Yeah, ukuzenza abantu abadala kwasasa abantwana. Abantwana kumele babonise abantu abadala ibhola ukuthi lidlalwa kanjani. Awuphinde futhi yangiconfuse. Yeah, abantwana kumele babonise abantu abadala. Bababonise. Yeah, bababonise. Yeah, nawo bomayo ngithi bayabona bayazidlalisa. Yeah. Sawaphathwa ama inja angekho. Okay, yeah. At all. Bahlulwa ibhola. Yeah, so basically kakhulu ngicina kuma young stars. Yeah, ama young stars yibo kumele babonise abantu abadala ukuthi ibhola lidlalwa kanjani. Okay, asenze kanje ngiba confused a little bit. Uyabancoma abantu abancane noma uyabaqeka? Ngiyabancoma abantu abancane, ngiyabancoma. Umsebenzi wabo. So yibona bofuna kakhulu. Yeah, yibo ngifuna kakhulu ukuthi baba le impact namhlanje. Yabo kumele kube yibo abayenza ukuthi yenzeke into le. But babafakile first half badlalile kamnandi, second half babakhipha. What do you think about those substitutions? They are good. Babakhiphe kahle. Yeah. But amasapo abo bawenza nga like grand. Yeah, grand sharp. And angeke ngisaplay mabo coach. Inkingi lele emajiteni. Oh, majiteni ngaphakathi. Yeah, ilele emajiteni. Kumele bakho. Yeah, isuka kude ukuthi sizobukela lento esibukele today. Exactly. Yeah, abazama ukuphakamisa amajita. Abazama ukuphakamisa simple for chief. Ngiyabonga njalo. Thanks man. Ngiyabonga. Hard luck man. Hopefully next time nizoba grand. Angithembe ba. Angithembe. Angithembe.